inkondlo kuphela eyofakazi. Uma lobu buhle obungaka sebungasenayo indawo lapho singabuthatha khona sibunamathiselise ukuze bizokwazi ukuthi bukhonjwe nangomunwe manje. Siselaphi isidingo sokuthi kufakazwe kangaka ngabo izindaba ezixoxwa imizwa ezaziwa kuphela emqondweni ezingaphimiseki nasolimini? Ngoba njalo noma kushona ilanga abasebenzayo uma bebuya emsebenzini bathukulula izimpahla zabo la ngasesangweni bahlale phansi bahlambe izinyawo. Sisuke singasekho isidingo sokuwageza wonke amanye amalunga omzimba, izandla kanye nobuso, inqobo nje uma ngabe kusuke lelaphunga ebekade lokhu lakheka lapha ngasezinyaweni. Asezokwazi ukubuya wonke nalawa amanye amaphupho amahle amnandi. Kepha uma simbelwa ongaka umgodi siphinde sincishwe bonke lobu buthongo, kanti buphi ngempela ubuhlungu enifuna ukuthi sibuzwe? Siselaphi isidingo sokuthi uzwe ubuhlungu ungeke usakwazi ukuzinyeza nangesono manje, uma ungeke usakwazi ukuguqula izimo uzimbisele ngasemumva? Kepha kunalokho kulokhu kukhula izinwele ziba zinde kanye nezinzipho ekuyizona engizisebenzisa ukucebula ubuso bami, ngilokhu ngiguguzela naleli hashi elokhu ligijima la ngaphesheya ukuthi engathi lingasheshe lifike entambeni kungakavali. Ayangikhathaza kanti nalamabele alokhu emila la ngaphesheya kwesifuba sami awangenelisi mina obekwazi ukudla inkomo yonke kunye nezimpondo zayo ngize ngiyiqede. Ngikwazi ukudla inkomo yonke kunye nezimpondo zayo ngize ngiyiqede. Zisakhona lezo mpondo kumina la emazinyweni. Uma nifuna ukuzibona phuthumani niye emazweni asemakini nifike niyokha kuyona yonke imphongolo yamanzi nibuye nizongiphuzisa wona lawo manzi. Ilapho ke nizoqala khona ukungibona sengilokhu ngihleka, sengilokhu ngisina, ngilokhu ngiqekebula ngithi hey mina ngangiyinsizwa ebusheni bami, ngoba lapho ke ngiyobe ngingasalazi elami igama. Ngoba nani kuyonifikela ngalangalimbe ukuthi aphele wonke lamagama enu amahle, ngoba nokuthi ninamagama amahle konke lokho akuzange kunisebenzele nini. Ngoba hey abanye mebebizwa uye ufunge ukuthi hey kuzoqhamuka inkosi ngempela ke manje. Hey abanye mebebizwa uze ufunge uthi cha kuzoqhamuka imbali ngempela manje. Awumeqhamuka ngawo ngoba ihlahla nje leli ekudala ladilika. Kepha ke kuyomele kuyecace ngelilanga ukuthi kahle kahle ubani osebenzela omunye lapha phakathi kwenu kanye namagama enu, ngoba impilo mesiyikhathele yona ukuphila ikhethe ukulandela kona ukufa, kanti ukufa mesekhathele ukufa noma ukuphila kuyaqhubeka kuzilandele kona. Ayothi mase sephelile wonke lamagama enu amahle kuyobe sekuyagqitshwa zonke izinkondlo ezingaphelele. Ila kuyomele khona nihlukaniseke khona nomehluko phakathi kwesiphambano esizimilelayo la emhlabathini naleso sithola sesihlephukile emthini. Ngoba kunomehluko phakathi kwesiphambano othweswa sona nesiphambano oyikhethela sona. Kodwa mase kuphelile konke ke lokho mase kuyagqitshwa zonke izinkondlo ezingaphelele, kugqitshwe nalo lonke loluthando obelingasebenzeli, ngoba inkondlo kuphela iyofakazi. Sesikwenkondlo uyasha umlilo ngoba lezi zinkondlo uma zingasakuniphilisi ziyogcina ngako ukunibulala.